Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Namhlanje ke sizoyenza ibonelo ezimayelana namaphesenti. Asithi ke bangakubuza ukuthi yini amaphesenti? Singibhale phansi. Yini amaphesenti angu-15 ku-40? Sixazulula kanjani ke lenkinga le? Indlela elula ukenzani ukuphendula phela lamaphesenti, siwaphendule abe amadesimali, futhi ke bese siphinda ngale nombolo yethu u-40, anithi? Asiphendule ke u-15% uzoba u-0.15 bese ke simphinda ngo-40, anithi? So mphinda ngo-40 ke uzosinikezani? U5 ophinda ngo-0 sosineza u0, u5 ophinda ngo4 sosineza u20, futhi ke u1 bophinda ngo0 ngakhohlwa omunye u0 wakho, u1 bophinda ngo4 sosineza u4. Basihlanganisa sosineza u600, kodwa ke kumele sifake phela ini ichashaza lethu leli elitshengisa ini amadesimali. Ngisolifaka ke lapha phambi kwa6. Kusho khona ukuthi amaphesenti angu-15 u-40 azosinikezani 6 noma u6.0, anithi? Ngiyathemba ukuthi azange ngokusanganisa ikhanda lokhu, ngoba phela lokho okuzayo kunzima ukudlula lokho. Uthi sibheke ukuthi singakwazi ukuyiphendula na. Yini amaphesenti angu-0.2% ku sithi inombolo efana nobani? No7. Ngiyazi ukuthi nina nizovele nibhale u-0.2% nibhale nithini? Nithi u-0.2, anithi? Ngoba phela ubona nje wena idesimali bese uvele uyibhale njengoba uyibona. Kodwa ke leyo mpendulo leyo izobe iphazame kakhulu ngoba u-0.2 uyafana nokuthi sithini? 0.2% uyafana nokuthi uhlukanisa ngo100, anithi? Futhi ke u-0.2 bomhlukanisa no100 fana nokuthi uthini? 2 umhlukanisa ngo1000, anithi? Enye indlela ongayenza ukenzani? Ukuchelisa phela idesimali yakho uyise ngale kwesokungcwele kabili, anithi? Uzotholani ke boyisa kabili ngoba sihlukanisa ngo100? Uzothola u.002. Uyabona ukuthi bozophazama kakhulu. Lento le ivamile nami ukungiphazamisa, kodwa ke ngiyathemba ukuthi nina nizohlakanipha kakhulu nikwazi ukuyixazulula kahle. Yabona ke sesiyazi ke manje ukuthi u.2% sizombhala kanjani ke, anithi? Asiyenze ke manje asixazulule isibalo sethu. Sizophinda u.002 ngo7. Sizosinikeza u7 bomphinda ngo2 sineza u14. Bese ke sekulula ke manje siyazi ukuthi phambi kwedecimal yethu kunenombolo ezingaki? Ezithathu. Nathi ke manje sobeka ke u0 oyedwa, khona phela kuzoba nenombolo ezithathu, anithi? Eceleni kwedecimal yethu. Kusho khona ukuthi impendulo yethu bani? U.014. Amaphesenti ke angu-0.2 ku7, yabo? Futhi ke lokhu ungakubhekisisa kahle uzibuza ukuthi inombolo encane kanje, kodwa ke kunengqondo ngoba u0.2% incane leyo nombolo, ayikho inkulu ukudlula ne1%. Futhi ke u7 inombolo encane nayo, ingakho ke nayo amaphesenti waka0.2 ku7 amancane, yabo? Kubalekile ukuthi uzibuze ukuthi kahle kenzakalani mase senza kanjena, ngoba kulula ukuthi uphazame uphinda ngamaphesenti angalunganga, nithi? Othi siyenze ke esinye isibonelo, ngathemba lokuthi angeke ukusanganisa ikhanda kakhulu. Asithi ke amaphesenti angu-20 asinikeza u4, kodwa ke sifuna ukwazi ukuthi yini le nombolo le ezosinikeza u4 bangaba amaphesenti wakhona angu-20, yabo?
ngiyazi ukuthi nina nizovele nicabanga ukuthi hayi siyazi sivele siphendule u20% simenza ama-decimal bese siphinda ngo4, kodwa ke uzobe uphazame kakhulu ngoba umbuzo wami uthi yini le nombolo le bo thatha ama-percent angu-20 kuyo uzokunikeza u4. Athi sibheke ke sothi u-x ileyo nombolo leyo ngoba iyo into esiyifunayo kulesibalo anithi. Bese ke isibalo sethu sizothini? Sizothi ama-percent angu-20 waka x ile nombolo esiyifunayo azosinikeza u4. Yabona ke manje sekuyacaca manje ukuthi kahle kahle besiyenzani sifunana nithi. Sizophendula kala ma-percent siwayenze ini ama-decimali sotholani 0.2 noma 0.20 kodwa ke u0.2 ufanele siphinda ngo-x sosinikeza u4. Sekulula ke manje yabona ke sizoyenzani? Sizoxazulula njengoba sijwayele ukuxazulula izibalo zethu, sizohlukanisa ngo-0.2 komabili amacala khona phela u-x azosala ayedwa. Sizothola sothi 0.2 komabili amacala yosala u-x ulingana no4 hlukaniswe ngo-0.2. Sotholani ke bo hlukanisa u4 ngo-0.2 othi sibhale la eceleni. Manje kuze kube lula so susa le decimal yethu siyise ngapha kwesokudla. Ungakhohlwa ukwenza kanjalo nakuleli icala. Sotholani u2 ungena ngayi ku40 kulula ungena ngayi u2 ungena ngayi ku4 ngayi 2, 2 ungena ngayi ku0 ngayi 0. Usho khona ukuthi 20. Nayo ke impendulo yethu u20. Le nombolo le u20. Ama-percent angu-20 ku-20 azosinikeza ubani? U4. Ungayibhekisisa ke le nombolo uzibuza ukuthi kahle kahle iyo na. Kodwa ke bosoyibhekisisa kahle uyabona ukuthi u20% uyafana no1 phezu kwa5. Bophinda u5 no4 uzosinikezani? Uzosinikeza u20. Kuyasho ukuthi kahle kahle vele siphendule ngendlela elungile anithi. Noma ke ungafaka u20 esikhaleni saka x uzobona ukuthi lempendulo le izosinikeza u4 anithi. Bo ubala uzobona ukuthi izosinikeza u4. Asiyenze ke esinye isibonelo sethu. Sobona u3 sithi u3 ungama-percent angu9 kuyiphi inombolo? Ngiyazicabangela phela ekhanda lo mbuzo lona yabo. Ingakho sizothi u-x wethu ule nombolo le esiyifunayo anithi. Sobhala ukuthi u-x ule nombolo u3 anguma-percent angu9 kuyo anithi. Kodwa ke akubalekanga ukuthi ungabhala yonke lento engibhalile. Siyazi ukuthi thina sikhuluma ngani anithi. Sothi ke sophendula u9% wethu uzoba 0.9 anithi. Bese siphinda ngo-x uzosinikeza u3. Bese ke sihlukanisa ngo-0.9 komabili amacala noma bese sizotholani u-0.09 umhlukanisa ngo3 uzosinikeza sothi soletha le decimal yethu kwesokudla kabili khona kuzoba lula phela mase sihlukanisa nithi. U9 uzongena ngayi ku300. U9 ungena ngayi 3 futhi ke bomphinda ngo9 uzosinikeza u27. U9 ungena ngayi ku30 ngayi 3 bese ke bomphinda ngo9 uzosinikeza u27. Uyayibona ukuthi kulandelana kanjani? Sesiyayibona ke iphethini yabo. Kuzobe kuqhubeka kube ngabo 3 nabo 3 nabo 3. Kusho khona ukuthi impendulo yethu le nombolo le esiyifunayo u33.3 oqhubekayo anithi. U33.3 futhi ungambhala uthi 33.1/3 ngoba u3 no3 no3 uqhubekayo sakwazi umbhala njengo 1.3. Sesitholile ke impendulo yethu. Ngiyathemba ukuthi manje nani senizokwazi ukuqhubeka niphendule
umbuzo omayelana namaphesenti, futhi ngiyathemba ukuthi anizange nginisanganisa amakhanda kakhulu manje yabo, njengoba besilokhu siqhubeka senza amaphesenti ami, bengiloku ngiqabanga ukuthi maybe angeke ngikwazi uqhubeka ngokuphendula lo mbuzo njena, kodwa-ke ngiyabona ukuthi hayi seniyakwazi nokuphendula umbuzo njena yabo. Ngiyathemba ukuthi nujabulele umbuzo onjena, futhi-ke into ebalulekile ukuthi nikhumbule ukuthi nibhekisise kahle ukuthi umbuzo usibuzani phambi ukuthi uzoqhubeka uyenze isibalo sakho, ngoba umbuzo wuyo obalulekile ukuthi uwazi ukuthi kufunekani kulesibalo lesi, anithi?